Sawubona, siyakwamukela kulombukiso ofundisa ngokuthi umshini wodokotela obizwa phecelezi ngokuthi Oximeter noma isikali somoya esifakwa emunweni ungaba usizo kanjani kumuntu onezimpawu zekhorona elulamela ekhaya. Uma siphefumula, singenisa umoya emaphashini obe usudlulela egazini bese uyathwalwa igazi ujikeleze emzimbeni wonke nalapho usihlinzekela khona ngokuphila kanjalo nempilo. Isikali somoya esisebenza ngokufakwa emunweni sikala izinga lomoya ongena emaphashini ngokukhanyisa umunwe. Kwabanye abantu nokho amazinga omoya ongena emaphashini angehla ngemuva kwezinsuku ezimbalwa kepha bengakuzwa ukunqanyukelwa umoya emaphashini noma bebangwa nezibi. Anduba amazinga omoya ongena emaphashini aze ehle ngokweqile. Usizo lokuphefumula ngethumbu elingena emakhaleni lungalekelela umzimba ukuba ulwe negciwane lekhorona ngegalelo elizwakalayo. Kwabanye abantu nokho amazinga omoya ongena emaphashini angehla ngemuva kwezinsuku ezimbalwa kepha bengakuzwa ukunqanyukelwa umoya emaphashini noma bebangwa nezibi. Anduba amazinga omoya ongena emaphashini aze ehle ngokweqile. Usizo lokuphefumula ngethumbu elingena emakhaleni lungalekelela umzimba ukuba ulwe negciwane lekhorona ngegalelo elizwakalayo. Uma abantu belinda ukuthola usizo lodokotela baze bazizwe sebegula kakhulu, sebedinga ukuphefumuliswa ngamapayipi nangemishini yokuphefumula, igciwane lekhorona liba nzima kakhulu ukwelapheka. Uma unesikali somoya esifakwa emunweni esiqaphela amazinga omoya ongena emaphashini usekhaya lakho, singakunika isexwayiso sokuthi udinga ukubonwa udokotela kungakonakali. Qaphela, angeke usebenzise isikali somoya esifakwa emunweni ukuhlola ukuthi umuntu usengenwe igciwane lekhorona. Lokhu kudalwa ukuthi abantu abaningi asebengenwe ilomkhuhlane wekhorona, ikakhulukazi asebenezimpawu, baba nezinga elisendaweni eyamukelekile lomoya ongena emaphashini. Manje sengizochaza ukuthi sisetshenziswa kanjani isikali somoya esifakwa emunweni. Qinisekisa ukuthi uma buqamama nokukhanya okukhanya bha okwelanga ngesikhathi usebenzisa isikali somoya esifakwa emunweni, ngoba lokho kungaphazamisa ukusebenza komshini ngendlela efanele. Susa upholishi wozipho, izinzipho mbumbulu, ukungcola nanoma yini enye engathiya ukudlulela kokukhanya emunweni. Ubuye uqinisekise nokuthi isandla sakho sifudumele. Namathelisa umshini emunweni. Umunwe ophakathi nendawo usebenza kangcono kuneminye. Kepha ungasebenzisa inoma imuphi umunwe inqobo nje uma umshini uzobambelela emunweni uthi ne. Cindezela inkinobho ukuze umshini usebenze. Beka isandla sakho endaweni eqondile njengetafula bese uyaqinisekisa ukuthi uyasiphumuza singanyakazi. Linda umzuzwana noma ngaphezulu zize zime izinamba emshinini. Le namba evelayo ikhombisa ukushaya kwenhliziyo. Eduze kwale namba kunombhalo othi PR. Kubuye futhi kube khona inamba eveza izikhathi inhliziyo eshaya ngazo ngomzuzu ngamunye. Eduze kwale namba kunombhalo othi BPM. Inhliziyo ivame ukushaya ngezinga eliphakathi kwama-60 nama-100 ngomzuzu owodwa. Izinga lomoya esiwuphefumulayo
libonakaliswa ngelebula elithi percent SpO2. Likhombisa ukuthi igazi liqukethe isilinganiso somoya ongakanani ophuma emaphashini kwisibalo sephesenti ekhulwini. Qaphela izinga eliphezulu lomoya ongena emaphashini uma lingashintshile emuva kwemizuzwana eyisihlanu. Ingabe zisho ukuthini izinamba ezivela emshinini na? Uma vele usunesifo samaphaphu noma uthola usizo lokuphefumula usekhaya, cela udokotela wakho akululeke ngokuthi amazinga omoya okuphefumula amukelekile kwisimo sakho athini. Amazinga amukelekile omoya ongena emaphashini aphakathi kwama-905 kuya kumaphesenti ayi-100. Uma izinga lokuphefumula lakho liphakathi kwama-90 nama-94 futhi uzizwa ungaphilile, mhlawumbe unqanyukelwa umoya noma ushiselwa umzimba, xhumana nodokotela wakho ukuze uthole iseluleko. Uma izinga lokuphefumula lakho liphakathi kwamaphesenti angama-90 nama-94 futhi ungazizwa kahle, phuza amanzi. Uphefumule ngesineke kepha ngokujulile. Uphinde uzihlole ngesikali somoya esifaka emunweni emuva kwesikhathi esingangehora. Uma lingashintshi izinga lokuphefumula ngisho usuzihlole okwesibili, xhumana nodokotela akululeke. Uma ufunda umshini kuvela umbhalo ongaphansi kwamaphesenti angama-90 noma uphefumula kanzima, siza uxhumane nodokotela wakho ngokushesha. Uma isikali somoya esifakwa emunweni singaphansi kwamaphesenti angama-85 noma kukubhidlangela ukugula, phuthuma uye esibhedlela egumbini labagula kakhulu. Nazi ezinye zezinto ongazenza ukunyusa izinga lomoya ongena emaphashini uma unezimpawu zegciwane lekhorona. Ukubhema ngesikhathi uphethwe ikhorona kungenza amazinga omoya ongena emaphashini ukuba ehle. Kubalulekile ukungabhemi uma unezimpawu zekhorona. Ukubhema kunganciphisa ikhono lomzimba lokusabalalisa igazi kanjalo nelokulwa nezifo ezihlasela amaphaphu. Ngakho-ke kungcono uvele uyeke ugwayi ngokuphelele. Akhona amakhathakhatha abambela ugwayi angasiza umuntu ukuba akuyeke ukubhema. Ukulala ngomhlane embhedeni ngesikhathi ikubambile ikhorona kunganciphisa ukugeleza komoya kwizingxenye ezithile zamaphaphu futhi kunciphise namazinga omoya ongena emaphashini. Ngakho uhlale ulokhu uphenduka embhedeni njalo emuva kwemizuzu engama-30 kuya kumahora 2. Ulale ngohlangothi lomzimba wakho, ubuye ulale nangesisu, kanjalo ulale sakuhlala. Lokhu kungasiza ukulungisa amazinga omoya ongena emaphashini. Phuthuma uthole usizo lwabezempilo uma uphefumula kanzima. Uma kukhona umuntu onekhorona omaziyo, enza imizamo yokuthi lo mshini awuthole, ngoba ngokwenze njalo uyobe usindisa umphefumulo, ikakhulukazi uma enezifo ezingomahlala khona noma esekhulile ngeminyaka yobudala. Umshini kumele uhlanzwe ngaso sonke isikhathi uma ushintshanisa izandla ufakwe kuplastiki. Sikufisela impilo enhle. Siyabonga ngokuthi ubukele lo mbukiso.